Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Wasukushisa wemadoda utheze khulu mfo kaMseleko Isike basa maqoma lesi abafana bakamgqumeni laba bafowethu akukho kutheni ake sibingelele nje ngesikhuliso nenhlonipho ngizothi ukwehluka ngento ngiyibone yenzeka kakade ngididekile futhi nginokucasuka indaba ezintatheli ngolwesithathu abafana bakamgqumeni banominathiwe kuma Summer 27 kwi-Best Maskandi album. Uma ngivuka ekseni ngifonela intatheli eDelisana izongibuza ukuthi ngithini ngento ebhalwe Ayanda Melansi uproducer awalapho Khosini. Ngithe ngayinakile lonto waphinde wafona futhi Thokozani kwisolezo. Into engidira kakhulu abakhulumi ngokuthi sizizwa sinjani njengoba siqokile. Bafuna ukungifaka ekukhulumeni noma ukuyosifaka ekukhulumeni ekutheni siphawula ukuthi Ayanda Melansi uqambe inja yakhe ngokuthi umgqumeni uyabona. Maye lokho kuyangidina ngoba shuthi babheka lezi zinto thina efanele zisifake ekukhulumeni. Lokho kuhle esikwenzayo njengomsebenzi wethu womculo abakhulume nangakho yabo. Manje lokho nje kunginike esinye isithombe ngeintatheli ukuthi singakwazi ukuthi thina ziyosifaka ekukhulumeni funa sihlasele abanye abantu siye ukukhuluma ngalento yethu enhle esukulindele isizwe sonke sokuthi umsebenzi wethu mkhulu unominathiwe. Ngifuna ukusho ke entatheleni ukuthi angikwazanga ukuthi ngiphendule ngendlela abebefuna ngayo ukuze kudayisa amaphepha ngoba ngibonile ukuthi bayicabangela bona abacabangela ithini brand yethu abafana bakamgqumeni. Ngiyabonga kakhulu, siyabonga.